Bali. Sizobonga umphakathi kwami ukuthi uNkulunkulu ethembakele. Yazi sikhonza uJehova wezimali. Sikhonza inkosi inkazimulo. Yazi iqhawe linamandla, iqhawe elisilwelayo. Sibonge bazalwane ukuthi nathi usasigcinile nakuzimo esibhekane nazo. Uyazi ukuthi mawubheka impilo ikuthatha ikubeka la ungacabangi ukuthi kuzoba ngaba mnandi namhlanje kodwa kusasa everything change. Namhlanje nami njengoba umamkomo esasho ukuthi uyangimangalela ngikhona yebo ngikhona. Usathana ngeke asibhalele ithuba lokuthi sizodumisa uNkulunkulu. Ngishilo usisi wami una-81 years kodwa ukhishiwe endlini yakubo. Umzukulu hayi nani umntanakhe umzukulu. Sathale umntanami usithathile wasisa khona ukuthi siyokhuluma nje yabo singavumi kodwa savuma saya. Ngithe mangikhuluma ngembuzo ukuthi unesibindi esingakanani ugogo wakho aphume umyekele uhamba kusho ukuthi unokuwa yabo azakhosa isitrade asuke from enzansi eshawela ayondlula ekliniki ayoshona le kwathini wathi akakhulumi nabantu abangekho civilized. Yazi ngasukume ngakhathi usisi wami ngaphuma ngahamba sahamba ngathi sifama sicela usithathe ekhaya usifama ngathi no sahamba sayikhaya. Kodwa engikhulekela kakhulu ukuthi uNkulunkulu ngathi angazibonakalisa kulo mntwana ngoba washona umamabo bebancane usisi wami wamkhulisa lo mntwana wabakhulisa namhlanje uzositshela thina ukuthi asikho civilized and masiza uphethe ikhompyutha thina yena ufunde kakhulu thina